Siyemdumisweni ngalokho ekubaba ekhaya Jesu. Siyemdumisweni bazalwane, yacela bazalwane ekhaya Jesu. Wahlatshelwa mina Jesu, wahlatshelwa mina Jesu, wahlatshelwa mina Jesu, wamina Jesu, wahlatshelwa mina.
Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. uNkulunkulu esemuhle njalo. Ngicela ukunibingelela ngehlalo zenu. Nonke madoda kaNkulunkulu. Ngibhanqe nje nonke ukuthi ngiyabulisa kunina madoda kaNkulunkulu, madoda anochwabo kaNkulunkulu, madoda uNkulunkulu akabheke thize kini. Ngibingelele nabomama ehlalo zabo, ngibingelele nabantu abasha, ngibingelele nabantu abasha laba bangaleli side. Leli side. Amen. uNkulunkulu usemuhle ngayikhathi zonke. Ngibongelele nomthathu bezulu okunguNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu ongcwele. Kulezi insuku nje enhlizweni yami kuningi ukuthi uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu uthembekile noma singathembekile kanga, uNkulunkulu uyasithanda noma singakhulumi kahle, singenzi kahle, kodwa wena uNkulunkulu uyasithanda. Ngicela ukubonga uNkulunkulu ngempilo yami nje. Ngibonga uNkulunkulu futhi ngesimo esithize sicisho senzeka, kodwa abantu abaningi sibacashela.
ngibonga uNkulunkulu ngokuvikela isizwe samaZulu. Ngibonga uNkulunkulu ngokuvikela ubukhosi bakaZulu. Ubukhosi basenhlokweni kaZulu ukubonga nje uNkulunkulu ngiphakamisa izandla uthi uNkulunkulu ingcwele. Ensukwini ezimbalwa edlule besila ekuthenini sibe nenkinga enkulu. Kodwa uNkulunkulu emuhle wakwazi ukuyidlulisa lento. Abaningi abazi kodwa bekade konakele isilo besise ecourt befight abelwa indaba esihlalo sobukhosi kuyinto ejulileke le bekade izosithinta cisho sonke ngoba bekuthiwe cha kuwena obvious bekuzofanele ukuthi kube nenye inkosi shothi seqathwele sekuyiphi into ejulile nokho. Ngibonga uNkulunkulu nje ngokuvikela uBishop Khale, ngokuvikela indlulamithi yamakhosi, ngokuvikela inkosi yethu esiphetheyo okungumisa uZulu nekwathiwe zalo kwathiwe impela wena uyomisa uZulu kodwa izitha zobe zikhona kodwa uZulu uyomisa sengathi naye angavikeleka ngoba sonke singaphansi bobuholi. Abaholi kubalekile ukuthi babalekile bevikelekile ngoba bengakazi baze bavikeleke noma sihlule ukubavikela sokuxabana sodwa thina bengasekho umuntu omholi bengidlula nje lapho bazalwane. Amen. Ngizoshisha uphuthume nje ngezweni ngoba isikhathi sesidliwe yinja. Angisho ngeshiyo njalo kaZulu isikhathi masesihambile angazi ukuthi lesisho sifike kanjani nenje ifike kanjani ezinye izisho kube sengathi ziyangcoza. Angisho kwena ntombi ngashawela ubala ngisho kuwena sizophuthuma nje sivule encwadini yokuqala eBhayibhelini Genesis sivule yona sivule 19 verse 19. Hallelujah. Sivule nje verse 19. Sesitholile. Amen. This is the validation. 19. Amen. 19. Kodwa before sifunde laphana ku 19 bengicela umfundisi angibelele emuva lapha. Angiboni mina emehlweni abantu. Angicela ukuncenga ngaleli ngoba ileli ngijwayele. Kodwa ngibona bangcwele. Nkosikazi wami ngiboleke ibuku. Mfundisi wami angivule chapter 18. Genesis 1. Oyedwa angivule chapter 18 nje. Angifundele uzongifundela namavesi amabili noma amathathu kuwona. Chapter 18 awuqalele lapha ku verse 30. Angifundele verse 30. Chapter 18. Asaka indabeni yethu. Verse number 30. Kada nemnike imali. Iphe. Genesis 18, verse number 30. Thank you. Genesis
Genesis 18 verse number 30. Wayesethi mayengangithukutheleli inkosi ukuthi ngisakhuluma mhlawumbe ungafunyaniswa khona abangamashumi amathathu. Wathi angiyukwenza uma ngifumana abangamashumi amathathu lapho. Kepha wathi bheka ngiqalile ukukhuluma nenkosi mhlawumbe kungatholakala abangamashumi amabili khona. Wathi angiyukubhubhisa ngenxa yabangamashumi amabili. Wayesethi mayengangithukutheleli inkosi ukuthi ngisakhuluma kanye nje mhlawumbe kungafunyanwa abayishumi khona. Wathi angiyukubhubhisa ngenxa yalabo abayishumi. Jehova wasuka xa eseqedile ukukhuluma noAbrahama. Abrahama wabuyela endaweni yakhe. Amen. Isijumbe in verse 19 chapter 1 konsiqale kuyo. Sambe la. Verse Genesis 1 verse number 19. Genesis 19 verse Genesis 19. Yes, ngifuna 18 usuku. Okay. Genesis 19 verse number 1. Izingelosi zombili zafika eSodoma sekuhlwile. uLothi wayehlezi esangweni laseSodoma. uLothi ezibona wasukuma wasihlangabeza wakhothamela emhlabathini ngobuso. Wathi bhekani makhosi, ake niphambuke ningene endlini yenceku yenu nihlale ubusuku nigeze izinyawo zenu anduba nivuke ekseni kusasa nihambe indlela yenu. Zathi cha, siyakuhlala phandle. Kepha wazincenga kakhulu zaze zaphambukela kuye zangena endlini yakhe. Wasilungiselela idili wenza isinkwa esingenamvubelo zadla. Zingakalali amadoda omuzi amadoda aseSodoma azungeza indlu amasha namadala abantu bonke bephelele. Bambiza uLothi bathi kuye, aphi lawa madoda angenise kuwe ebusuku na? Sikhiphele wona ukuba siwazi. uLothi waphumela kubo ngasemnyango wavala umnyango emva kwakhe. Wathi bafowethu ningoni, bhekani nginamadodakazi amabili angayazi indoda. Ake nginiphumisele wona nenze kuwo njengokufanele emehlweni enu. Kepha kulawa madoda ningenzi lutho ngokuba angene emthunzini wophahla lwami. Amen. Mfundisi Yesu azophinda uqhubeke. Ithi lencwadi ekuqaleni mawufunda kule kade siqale ngayo izongibuyisela. Thank you. Ithi mawungathola abantu abawu30 uzobhubhisa eKwaZulu Natal. Mawungathola nje abantu abawu30 phela ngabe uzobabhubhisa bonke labantu. Uthi uNkulunkulu ekhuluma nale ndoda uthi mangathola abantu abawu30 angeke ngize ngibabhubhise bonke abantu. Iphindi yaqhubeka indoda. Ithi mangathola abantu ke abawu10 uzokwenza njani ngabo bonke labantu? Uthi uNkulunkulu cha mangithola abantu abawu10 ngiyobayeka bonke. Iyehla isibalo siyasehlisa indoda. Bengizothe mina ungathi ungatholakala esibalweni esidingakalayo ukuthi abanye abantu basinde. Haleluya. Ungathi ungakulwela ukuthi utholakale ekuthenini athi uNkulunkulu ngeke ngibabhubhise labantu ngenxa yalamadoda. Mawusubuyela ngalena iyachaza incwadi ukuthi kwakuyingelosi ezazijunywe uNkulunkulu ukuthi zobhubhisa iSodoma neGomora.
imizi emibili le uma kwakhulunywa ngemizi kwakhulunywa ngendawo enkulu ebiyelwe enesango Sibone mhlambe njengejika lapho olwandle ukuthi isango lakhona lina kwakumuzi kodwa iSodoma neGomora kwakuyimizi emibili lithi iBhayibheli kuloyo mizi babenza amanyala ayengemahle emehlweni kaNkulunkulu igama leSodoma isiyalazi sonke futhi mawubhekisisa kahle leli gama leSodoma likhona nasekuhlaleni la ngoba into eyenzakalayo into eyenzakalayo ukuthi abantu bobulili obufanayo basijabulise inkomo ziphuza kube emehlweni kaNkulunkulu kwabona uNkulunkulu esemazulwini ukuthi cha lapha ya ikhona indoda ekhona enomndeni wayo mawufundisisa kahle kuyatholakala ukuthi le ndoda enamadodakazi amabili la madodakazi ayengayazi indoda kodwa yena abakhwenyana okusho ngokusobatha abakhwenyana babethinteka kulesimo saseSodoma shuthi nabo babezijabulisa nabantu besilisa esizathu sasesuthi la madodakazi angabi nazi ingane ngoba kube babe kade bezijabulisa nabo laba babezothola ingane ngibona maziqhamuka ingelosi lithi iBhayibheli kwasekuhlwile indoda yazibona yawa ngobuso phansi yazicela ukuthi azingene ngoba zayikade ithunyiwe iBhayibheli lithi zanqaba zathi asikwazi ungena wakwazincenga ukuthi ngenani lithi iBhayibheli seyingenile abantu bomuzi bayibona noma babe kade bengaboni bothi ingelosi bawabona nje amadoda engena emzini kaLothi kunabantu abangenile ngoba lento yayisuusikompilo khona noma kwase ifagugulabo ababejabulela lento yenzeka namanje ekuhlaleni bazongitshela nabasebancane nathi sasikwenza uma kufika intombazane nje endaweni engaziwa esonke abathi ecela ibonile athi yabo sonke sonke so ngoba amadoda endawo abona kukhona amadoda angenile lapha asike siye lapha sowafuna kuze siwenze lento esiyenza la iBhayibheli lithi azungeze umuzi abancane nabadala bethi Lothi sicela usikhiphele amadoda sifuna ukwazi aqala ukukhishela ingelosi kaNkulunkulu afuna ukulala nazo amadoda lawo engikhuluma ngawo lithi iBhayibheli avimbezela indlu amemeza athi indoda sikhiphele lamadoda besifisa impela ukwazi uthi Lothi ayibafowethu uzuyazihlisa uthi ayibafowethu ngeke kulungu ukuthi nithinte lamadoda ngoba ngene phansi kophahlelwana into engiyithanda ngoLothi amadoda engakamtsheli ukuthi azonzana ayingakathi ukuthi sithunywe uNkulunkulu ukuthi sokwenza u1 no2 no3 ongcono ngikhiphele ingane zabo ezingayazi indoda ukuthi ongcono nithokozise ngamadodakazi ekuyisinqumo esinsima ngalendlela ukuthi singaphuma emlumeni wendoda indoda yakhetha ukuthi ongcono thatha nabantu ababi ukuthi nithinte namadoda ngoba amadoda angene ngaphansi kophahlelwana uNkulunkulu wayeyibona into eyenzeka eSodoma neGomora ukuthi leya
akuyona webazalwa akufanele sidayise ngeqiniso umoya womlilo ungafani nomoya ukuthi umuntu ethe into ethiza shintsha bethi akuwona umoya kaNkulunkulu loyo cha mina ngiyabika akuwona umoya kaNkulunkulu uNkulunkulu udala umuntu wesifazane kodwa umuntu wesilisa ukuthi laba abantu bawumlilo ongafani kuze kuthi noma ingane yentombazane ikhulu incane ithengele udoli why kufanele ithengele udoli idlalisa udoli ithi sencane phethe udoli Kumai panesibathengele udoli cha bayafundiswa ukuthi ngelanga uzothola ingane fanazi ingane fanele iphathe kanjani ithi ndoda tatana amadodakazi ongcono niyithole kuwona ikwesinye ngicabanga ukuthi azange sibe lula connect this verse 7 chapter 7 verse 7 Chapter 19. yeah kuona la watu funda khona connect 8 qhubeka baba ku 9 Qale 9. Okay. Verse number 9. Bathi suka lapha. Bathi futhi lo muntu oyedwa wafika ukuba agogobale usefuna ukwahlulela manje siyakuhlupha wena kunabo. Bamcindezela kakhulu lo muntu uLothi basondela ukuba bafohloze umnyango khona amadoda azelula izandla ambuyisela uLothi endlini avala umnyango amadoda ayephandle kwendlu awashaya ngokumphumputhe amancane namakhulu aze akhathala ukufuna umnyango ayesethi amadoda kuLothi unobani futhi lapha na umkhwenyana namadodakazi akho namadodana akho namadodakazi akho nabo bonke onabo emzini baphumisele kule ndawo ngokuba siyakuyichitha le ndawo lokhu isikhalo sabo sesisikhulu ebusweni bukaJehova uJehova usithumile ukuba ayichithe amen for this sebesebenzisa lento esijwayele ukuyisebenzisa thina abantu ukuthi wena uyena wala nathi sayisebenzisa lonto khumbula sebancane ukuthi mawuthuke wahambela ngaphesheya babethu bakubona abafana khona babekushana ukungenzanga lutho asebenzisa lamadoda ukuthi wena ufike nathi ngokuzogugubala awuyena wala asondele kuzofohloza umnyango wendlu ukuthi angene ngaphakathi ingelosi sikaNkulunkulu lithi iBhayibheli ashaya lamadoda ngokuphuphuthe amancane namakhulu azakhathale nguputha efuna umnyango yazi afuna umnyango ngoba eqhutshwa yini ngoba eqhutshwa inyama ngoba inyama ifuna okwenyama abazi ukuthi labantu ababafunayo obani ngoba kwesisikhathi umuntu inyama iyamenzisa into engeyona masekuvuka ojeka la sekujeka ojeka sebekuthi izinto ezwrong engezona ubhayiza manje ungasazi uhamba uyihloma nje uhamba uyihloma ngakuthi inkosi
uyayibotshisa lenyama lemazi bethulisi nabo babeqhutshwa ilezinto ezayibaqhuba Afundele 14 umfundisi verse 14. Wayesephuma uLothi wakhuluma nabakhwenyana bakhe ababeya ukuthatha amadodakazi akhe wathi sukani niphume kule ndawo ngokuba uJehova uyakuchitha umuzi kepha wayenjengontelayo emehlweni abakhwenyane bakhe bambatha umfundisi yaphuma indoda ngokucabanga ukuthi awula ekhaya nginamadodakazi nabakhwenyana uthi abakhwenyana ngeke bancinze indlebe uthi sekonake lijampile ke phela labathi labathi uNkulunkulu asoyiphuphisa yonke le ndawo mayabona bamhleka usulu nje uthi ayikho le same thing abantu abayenze eKhehleni uNowa bamhleka nje usulu lento ishoyo uyahema wena ayikho amen kodwa nazi ingelosi sendlini why kubantu kwazange uzohlika into enzeke ngayizona ukuthi sibumbuthile umnyango sanga uthola ukuthi something ngalamadodana la endlini kanye into abangoma ehlezi kanje kodwa singayiboni benzothi mina fanele sicela inkosi ukuthi inkosi sivula amehlo ukuthi inkosi sivula amehlo ukuthi sibone haleluya inkosi usivula amehlo ukuthi singathinti la ngafanele singathinti khona ukuthi inkosi usivale imlomo singakhulumi la singakhulumi ukuthi inkosi usenze sihambe la kufanele sihambe khona ukuthi inkosi usenze sime la kufanele sihambe nje sihlomele ngoba thina ukhona sihamba indaba yami inde kodwa ngathi zoba mhlashana kodwa inde verse 17 kwathi esebaphumisile ngaphandle wathi baleka usinde ungabheki emuva kwakho ungemi indawo ethafeni lonke balekela entabeni funa ubhujiswe ha baleka usinde ungabheki emuva webazalwane ikona lento obheke emuva kubantu ikona lento obheke emuva kubantu abantu sebekholwa kanti usumukela uJesu iqiniso lithi zonke izinto funa uyiphonse olwandle lokukhohlwa ngoba once wabheke emuva uyogcina sithi hawu maye abantu abami sekunenkulu inkinga kanti la ixoxo lexoxo mayigcineke amen bangikholela umkami mina nomkami angakholelwa mina futhi mhlawumbe ngabheke emuva mina yena abheke phambili kuphela asinde ngiyayithanda eqaleni ufunda ngemuva lapha ku-18 bengizothi mina uma sihamba la bekufanele ukuthi sibe khona kulelo nani indoda eyayikhuluma ngalo noNkulunkulu uma kufika isimo sithi sizobhubhisa itshele emnyama ube khona kulabantu abawu5 uma kufika isimo esithi uNkulunkulu uzobhubhisa ishongweni demo
ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu amehla akho athi njoku kumina wazi ukuthi ngikhona ngoba ufunda encwadini yesambulo engangakhuluma ngayo ithi imani lingawubhubhisa umhlaba size sibeke ingcebo uphawu ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu uthi usemazulwini ulibone uphawu noma ngabe lumina noma ngabe lumbani kodwa uphawu ulibone ukuze abantu bangabhubhi ngikhona eduze kwabo besimele ukukhuluma ukuphila kubantu bekumele ivangeli esalikhethayo siliphile silihambe silikhulume silenze ithi nawe nonkosikazi enenkosikazi namadodakazi amabili ngoba bakhwenyana bathatha isinqumo sokusala ngoba inhloso besafuna ukunjani ukuzijabulisa ngalento abazijabulisa ngayo bathi lento babeyijabulisa nasesitrategi bathi uthi wonke nje uhlangane nomunye esitrategi eyijabulisa ngomunye ngomephuza Fundo 26 mfundisi verse 26. Kepha umkakhe wabheka emuva kwakhe waba insika kaSawuli. bakhe khuluma ngabantu ababili lento kubeka ngokusobala ukuthi ukukholwa kwamakhono ukukholwa kokukhama ngakho khona okuthiza ekubheke emuva ngicabanga ukuthi wayeqalaza ngoba eqala mhlawumbe kusafanele siseshe impostula ukuthi le yayibheke there's something emenza ukuthi abheke emuva kodwa umyalelo ophumile ukuthi baleke ungasabheke emuva kodwa unkosikazi wakhetha ukuphenduka mawufundisisa kahle ukuthi kanena nazi ingane ingelo sazibambe ngezandla mhlawumbe nazo zayingabheka nje emuva bengizothi ukholweni esikholwayo asihambe sifaka amahanisi khona lento ethiwa amanisi abakade yashi khona lento ethiwa amahanisi efakwa kanjene emehlweni ehasha amahashi begijima lento ivimba ukuthi ungaboni eceleni ukuthi kwenzakalani ngoba amahashi angakhubeka ashayisana ngoba suke emaningi ukwazi ukubona la uyakhona kodwa eceleni ungaboni ungathi ekhulweni besidinga ukufaka nasodwa amahanisi Amen. ukuthi ngoba thina siyazi ukuthi siphokole phele lapha ya ungathi singabheka khona ngoba siningi endleleni izinto ezimphazamisayo umuntu uthi uhamba nje kahle uthi mhlawu mhlawumbe ugcina usungenelela la kade kufanele ufundise ungangeneleli khona mhlawumbe ugcina usizile la kade kufanele ungasizi khona mhlawumbe ugcine wenzile la kufanele ungenzanga khona ngoba uNkulunkulu asimnikanga ichance ukuthi asifaka amahanisi uNkulunkulu usesitawulile angithi uNkulunkulu usibekele inguna phakade lethu lilapha ya kodwa zikhona izinto ngelila ngakhuluma ngamabhubesi aboshiwe nangala angenza ukuthi ungahambe endleleni ngoba usabuthi namabhubesi ayinto ababhubesi bayigcina ngelifike kuwena dambe igcina lele mingala igcina la ebingathi ngizokusho nobe kade kusethiza bekukuningi nokho bangcwele inkinga lesikhathi siyasilimitha la ya kanti endabeni kaNkulunkulu kwasikhathi lesa sinasikhathi ngoba naso sabe kwabantu bengizothi bangcwele asihambe singabheke emuva bengizothi ithando zenkosi asibe khona singathi sesithandazile sesikwenze konke
Sagqoka amasuti, sagqoka othayi. Kodwa ngelanga lokugcina singabonakali. Ngelanga lokugcina amagama ethu angaveli. Sesihlabelele sajuluka samanzi mfundisi. Kodwa ngelinanga uma kufika ingelosi uPaul ingatholakali kithi. Bekufanele sikulwele ukutholakala koPaul ukuze mase sifike ezulwini ingelosi nedala ziguqe zinapha abaphuma sizini nasemhlabeni sebembathiswe ingubo emhlophe sesihlanziwe bekufanele sihlanzekile. Kodwa bekusenhlizweni yami bekuthi singabhubhi nathi uyiSodoma neGomora ngoba ziningi ingane zamantombazana esizishintshe bona ubulili, ziningi nengane zabafana esizishintshe bona uzona ubulili ngenxa yesikhathi nangenxa yemithetho emazweni noma ezweni ebekwayo igcina isibanikeza amalungelo namagunya amaningi kanti awuwona umoya ovela uNkulunkulu wadala abantu ababili, wadala owesilisa wamlalisa wasegibholweni ebambo zakhe wasewedala owesifazane wayesethi lo uyobizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni laba bayobaba indoda yoshiwo abazali bayinamathelo komkakhe ngoba nabantu bayobanyama. Ayisho ukuthi wena uzobanyamanye nenye intombazana kodwa futhi ekuhlaleni nangendlela esesiphila ngayo ikhona into okwenza mfundisi. Ensukwini ngengathule ekhaya iyadla mina ngedwa lento ekhahlana sobathathu mina uNkulunkulu noAlwana endlini ukuthula ungathi akukho umuntu mfundisi. Alwana uyibhekele ifoni yakhe uNkulunkulu uyibhekele ifoni yakhe nami ngibhekele ifoni yakhe. uNkulunkulu wayimbula nje lento wathi izinto eziningi zizele ukuzodivide umndeni, ukudivide umndeni, ukudivide kwebandla likaNkulunkulu. Ngibhizi ngefoni yami nonkosikazi ubhizi ngefoni yakhe azange sibe nayo ichat usibuza Alwanda how's your day isikole ikhamba kanjani nami akekho wangibuza ukuthi babe emsebenzini uhamba kanjani nami unkosikazi ngizange ngimbuze lokho. Kuyahlala enhlizweni lonkosikazi ukuthi ngakhona umthetho ozoshintsha lapha ekhaya. I'm so sorry to say that. Amen. Kodwa khona umthetho lapha ekhaya ozoshintsha. Ekubiza ukuthi ushintshile. Hallelujah. Ukuthi mase sihlala 2 hours kungathi akho umuntu. Sixofoza amafoni. Inkinga le. Not make sure. Ungathi miningi imithetho ekufanele siyichibiyele emakhaya. Okwenza ukuthi umndeni uphile, ngokuphila komndeni uphila kwebandla. Amen. Angikwazi ukutshala something kuAlwanda kodwa ngingazi ukuthi endleleni yakhe kwenzakalani. Mhlawumbe uhlangana nentombazane endala nje yamrape. No indenzakalayo. Ufike uhlangana nentombazane endala nje ngoba vele indlela sonke siqalwe yiwona abantu amadala. Come on guys, ngiyayazi le nkulumo. Awuzange ufundise umfana isex. Yeah. Futhi intombazane endala. Egangile. Ngizokwazi kanjani ukwenzekile enganeni yami ngifike ekhaya ngiyixophozela ifoni. Leyo nto uzophila nayo isikhathi eside. Khamba gcine seyesipho. Egcine kwadlula nje okuyisikhethu siyakulandela. Kodwa into mina njengobaba bengakwazi ukuyigwema ukuthi ekhaya siyashiya ifoni eyodwa on uma khona osidingayo asifonele sixoxe ngathi
asike sikhulume ngathi la endlini ukuthi thina esidingayo, thina esishoda ngayo, thina sifuna ukulapheka kaphi. Ngiyawuzwa amen wakho mkhaya kodwa kulungile. Haleluya. Ngiyawuzwa futhi ngiyawubona kodwa ekhaya khona umthetho ezoshintsha ngoba mangiyeka mina sengibonile ukuthi konakele kuyibona konke uyokwenzeka nokuyolandela kuzobuzwa kumina uthi ubonile khona leli izolifikela kuhlebele lathi uyabona konakele. Phela sisi uzothatha uhlelo phela nawe sisohlelo ube khona. Uyezwa ntombi nawe sisohlelo ube khona kulabantu. Haleluya. Kulesibalo bengifisa sonke sibe khona kulesibalo ukuthi kuthiwa ngeke sibhubhise itshela emnyama ukukhona ubuhle. Haleluya. Ngeke nje singalukuyela somthini mase sibhubhise itshela emnyama ngoba ukhona yini. Bekufanele kube khona okhona. Haleluya. Egameni likaJesu ngicela ubunene khuleke. Haleluya. Baba siyabonga egameni likaJesu Kristu ngazarethe. Baba siyabonga indlela amasongcwele okhuluma ngayo, amasongcwele indlela osifundisa ngayo, osikhumbisa ngezinto amasongcwele ezenziwayo, lezinto kufanele siqaphele sabazalwane. Baba sithandazela amasongcwele ukuthi nathi sibe ngabanye amasongcwele ababalwayo ekutheni izwe lingaphuphuma ngabe sisekhona. Baba siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba sinikeza udumo hayi uJesu uze kuphakade. Amen. Amen. Bazalwane egameni likaJesu ngiyacela ukudedela umzalwane osiphathele inkonzo yememezelo ngoba sivala nje seqo.